kodwa inyanga ayimbophi nje umuntu. Angithi yona inomuthi, igweba ngomuthi inyanga ayigwetshelwa yimatshe. Yikho konke lokho kusilahlisa ithemba uma sibona iy'nyanga sey'gcwele ema-police station ziyobophana noma iyobophela noma iyobopha umuntu. Hhayi, no. Akufanele kwenzeke lokho enyangeni, kwehlisa isithunzi leyo nto. Ngifuna ukuzokhuluma ngokugobela ididisa ithwasa manje ukuthi kwenzeka kanjani. Kuqala-ke esikhathini edlule uma ukuthi nisakhumbula, niyazi kahle ukuthi kwakuba nendawo okuthiwa abantu wenza into ethize. Uthola ukuthi wenza into ey'mbili nje noma ey'ntathu noma okukodwa nje okwaziwayo nje ukuthi ingane uma yinento ethize iya lapha. Nale nto le enye engifuna ukuyichaza before ngichaze lokhu, le nto yokuthi iy'nyanga zibe kuma-social media ayikho inkinga. Isikhathi esiphila kuzona esiphila kusona akunankinga iy'nyanga zibe ku-social media. Umuntu ekufuna evula amehlo nomqondo ephinde lalelisise, uwena-ke ozokubona iy'nyanga la ku-social media musuzipha imali. Emva kwalapho mase kuba nenkinga, uthole inyanga nayo ithi inomuthi, isihamba ama-police station, ivula amacala, ihamba abameli. Akukho wrong inyanga ibebe nabameli ese-personal lawyer or personal advocate, kodwa inyanga ayimbophi nje umuntu. Angithi yona inomuthi, igweba ngomuthi inyanga ayigwetshelwa yimatshe. Yikho konke lokho kusilahlisa ithemba uma sibona iy'nyanga sey'gcwele ema-police station ziyobophana noma iyobophela noma iyobopha umuntu. Hhayi, no. Akufanele kwenzeke lokho enyangeni, kwehlisa isithunzi leyo nto. Inyanga ongcono uma engazi ukuthi izokwenza njani umuntu, ayimyeke. Ngeke ngiqhubeke laphana umuntu engaze edideke umqondo ukuthi isikude. Ugobela-ke ithwasa-ke kwenzeka ulididisa ngokuthi ithwasa uthole ukuthi ugobela umntana usukela waboniswa ukuzwa kuyena. Uma ebonisa ukuzwa kuyena, mase fika umntana, angithi ukuthwasisa baye bekuthathise isikhathi. Manje-ke seke ngibone bethatha o-6 months. Uthola ukuthi uthwasisa sekuthathwa okuse-original noma okubukeka ngathi kuyi-original, ngoba phela angazi, ngeke ngikwazi ukuthi into yomuntu umthithi noma yini, kodwa uma kuwumthithi ngizosho, uma kuwumbombayi ngizosho, uma ugetshelwa ngizosho, ngoba ngivikela abantu. Futhi awusabi-ke uma uvikela abantu, cha, uma ukhuluma iqiniso usuke ukhuluma iqiniso, seliyomhlaba elimhlabayo, angingene mina la. Uthole ukuthi ingane iyafika lana mhlambe yashawa nje indaba yokuthi yathi uma izalwa yangenzelwa amagobongo, ngoba akusibo bonke abantu ekuzomele ukuthi behambe beyothwasa. Abanye abantu abakudingi ukuthwasa, badinga ukuthi bevele bethathe umsebenzi nje. Ngiyayibona-ke leyo ukuthi uphiwe iy'khwama ey'kamkhulu ini. Uthole ukuthi inyanga-ke uma efika umntwana mhlawumbe uyiphiwele ukuhlola nje kuphela, noma uyiphiwele ile nto le, into yokubhula, noma uphiwe nje ukuthi elapha abantu ikhanda nje kuphela, ngoba kuno-meningitis nje behlula odokotela. Uthole ukuthi umntwana uyiphiwele nje ukuthi uzolapha abantu ikhanda. Omunye uthole ukuthi uzokhipha abantwana isithakathi kuphela, kodwa ehambe yokuthwasa. Shuthi leyo nto engakwenza 2 weeks or 3 months kuphela. Ngokubona phela inyanga ukuthi izomtshaja, inyanga noma ugobela uzomtshaja kanjani, mase edlala ngaye, mase emthwasisa unyaka wonke, egcine emfundisa imithi neyiwasho yonke inyakanyaka lena. Kanti umntwana kwakufuneka nje ehlala u-3 months ethwase leyo nto, ekhipha imbuzi ehambe. Angithi ngoba sekuqhuba isikhathi eside, khanda umsebenzi phela, khanda ibhizinisi. Umntwana usehlala isikhathi eside kanti bezohlala isikhathi esincane, ngoba uye ubone nje uthi uhambe ngokunye enyangeni igcine ikutshela ukuthi kufuneka ifike ekhaya kini izoqinisa, kodwa wena ubuze ngokunye ayikushilo njalo lokhu bikushilo. Mhlawumbe awuzile ukuzohlola, uzolokhu uzokwenza, uzoyichazela ukuthi isimo sikanje kanje funa ikwenzele lento ekuthiwa ukusefa. Ngisazoke ngiyichaze lento nayo yodwa nje, lento yokuhlola nokubhula nokusefa. Kusafuneke ngibachazele abantu be-understand ukuthi umehluko ukuphi kulezo zifo lezo. Uthole-ke umntwana-ke usenza iy'nto ey'ningi-ke, useyadidiseka-ke. Yikho-ke ezothi uma ngabe elapha abantu bengelapheki, ngoba umntwana usefundisa imithi angenalo ubizo lwayo. Kanti umntwana ukube nje uphehlelwe igobongo leli wakufuna liphehlelwe mhla ezalwa, ngoba wonke umuntu ophilayo ihleze ngiyigcizelela phela ukuthi kumele ebe negobongo lakhe. Uthole ukuthi-ke umntwana akenzelwanga leyo nto, inyanga-ke noma ugobela usemenzela-ke yonke imigilingwane, umfundisa nomuthi. Kuyabe mase kufika abantu abaselapheki. Uyabona-ke ukuthi inkinga enjani, inkinga ayilungisekile,
inyanga ayikwazanga ukubona ukuthi ibona ithwasa yabona umsebenzi. Kwesinye isikhathi-ke enye into edidisa othola ukuthi ididisa amathwasa noma abantu-ke nje generally, noma ungesilo ithwasa mangabe uye enyangeni, ezinye izinto ey'badidisayo abantu, uthola ukuthi ngoba uhamba nje uye enyangeni noma kumelaphi thizeni, wena awudingi kuhlolela, awudingi kwenzela lutho, udinga nje umuntu ozoku-advise-a noma udinga i-therapy, udlule esimeni esinzima, umqondo waphazamiseka. Nanso-ke inyanga noma ugobela usebhizi uyakuhlolela-ke kwenzela yonke imikhuba lena, uyakuhlolela, ukunika nezinto, kanti wena ubungadingi yonke leyo nto, ubudinga nje lento ekuthiwa i-therapy, ngoba mhlawumbe udlulelwe umzali wakho noma umuntu ebenizwana naye, umngani wakho noma othandana naye, lapho udinga ukuthi nje wenziwe i-therapy. Angikubeka eceleni okokugezwa, ubudinga nje i-therapy. Emva kwalapho uma usuthola i-therapy, uma usuthola i-advice ngendaba yey'mali, ngoba khona abantu othola ukuthi bakhala ngokuthi imali iyahamba, usenikezwa imithi, angazazi naye ayisabayo, ezinye ey'nuka kabi, kuthiwa kenza ukuthi nokuthi nokuthi, kanti umuntu ushawa i-mindset nje ukube wenzelwe uhla lwebhajethi, ethola umuntu u-financial advice, embuzo uhola malini, wenzeni, ngoba awukwazi ukuthi kuthiwe imali khona into eyithathayo iyanyamalala. Siyazi ikhona into ey'njalo, kodwa khona la ungadingi khona, kuthiwe imali iyanyamalala, this and this and this and this, kanti cha, akho nkinga nje laphana. Wena kufuneka wenze ibhajethi, ngoba phela uma ngabe uno-R100, buka phela izinto ozoyithenga, buse uyayicabanga ukuthi imali, yikho nje wawubona abantu bebhala iphepha uma beyothenga igrona. Uma usuyibhala kunamafoni anama-calculator, uya-calculate, akwazi ukuthi uma uthenga-ke lezo zinto, uma sekuphela u-R100 sekusala u-R10, u-R90 usebenzile. Uma usuthi wena udinga into ezobamba imali, noma udinga ukuhlolelwa ngey'ndaba zemali, noma musu uyahlolelwa inyanga ngoba yenzela ukuthola lawo manqopane. No, angithi uma ungathi uyayithatha iy'liphu lezi uyayibala, uyayibona lento ukuthi igcina ku-R90, shuthi ushintshe kufanele usale kuwena u-R10. So okwaningi ukuhlolelwa nokwenzela izinto, ngoba wena funeka uvikelwe nje ukuthi imimoya emibi ingahaqi, hhayi kulokhu kwenziwa leyo nto. Yabo, khona abantu abangayidingi nje leyo, beside amathwasa impilo, thola ukuthi akadingi kulokhu enzelwa leyo mkilingwane noma ukwenziswa, engavikelwa nje ukuqiniswa. Abanye abadingi ukuqiniswa ngoba abanye abantu once wabafaka into enomuthi phakathi, usuke usubadistroyile. Kwesinye isikhathi abanye abantu abadingi muthi, abadingi lutho, badinga i-advice nje kuphela, nokuyiphalazela-ke nje lokhu okunomali, nokugquma okunomali kumuntu othola ukuthi imithi ethi like osigqunga, angichazi imithi la, yabona. Lezo zinto kuphela. Manje umuntu usenikwa inqwaba, kuthiwa akabuye nenkukhu emhlophe sekufuneka agezwe isilwane kanjani. Ukugeza-ke kubalulekile nokuthi nje ususe amathunzi amnyama njalo nje, ube nesikhathi okwenzayo lezo zinto, noma yinini makudlula isikhathi esithize, wazi ukuthi usuwenza into ey'thile, nokuthi uhambe-ke mhlawumbe uyoyidokhungela olwandle, uyoyibhukudela khona isikhathi esithize, hhayi ngoba uncebeleka, kodwa nje just nje ukushintsha nje umoya. Luyingozi kulwandle, abanye abantu abuzwani nabo, make bayangena babe besabuya, noma uma ebuyile impilo yakhe ayiphindi ifane, iyaphazamiseka. Kufuna-ke ukubhekisiswa-ke ukuthi wena ukwenza njani. Khona enye into-ke engizofuna ukuthi ngiyitshele abantu, kodwa akafiki isikhathi, into yokuthi abantu bevikeleke, kodwa akafika isikhathi ngizoyisho leyo nto leyo. Ngicathi okwamanje sayibambe kahle, ngicela ukuyivala. Siyabonga, ungakhohlwa-ke ukusubscribe-a, ushere, ulike, ucomment. Sesizoqeda unyaka wesibili ithi manje sikhona, abantu babengasithembi. Siyabonga abasubscribe-ile, we really appreciate you guys, we love you so much, siyanithanda, ngaphandle kwenu asiyilutho. Le channel ukuba nikho ngabe ayikho. Ngisazoqhubeka-ke ngi-ede ngoba ngangishilo ngathi ngizokhuluma ngezinto okuthiwa i-partnership, kukhulunywe ngezinto ekuthiwa i-alliance, or alliance partners with our channel, okuzoba permanent. Mase sizoba ne-associate, lapho sizoba sikhuluma ngento ye-crime. Abantu bayathanda kukhulunywa ngento ye-crime. I-alliance partner khona umkhakha nje sizophuma nawo iqhubu ukuthi kwaziwe nje ukuthi la into ekukhulunywa ngayo, ngoba asifuni abantu, bayakhala abantu bathi sebe-confuse njalo ley'ndaba zomuthi khona la ungadingi khona umuthi, okudingeka ibhajethi. Siyabonga-ke ukubukela kwenu, ngakhohlwa ukusubscribe, ishare.
i-like ni-comment. Singakhohlwa-ke ukubonga kubafowethu laba abasithengele i-kit. Sine-kit entsha-ke ilanga zizomthengisa, iyona into ebikade isibalile ngoba sesiyaphuma kwendala kulokhu besikusebenzisa kudala. Besingakathandi ungabashuthela yini? Okay, ngibashuthela. Siyabonga. Igama siyatholakala-ke ku-Facebook naku-Instagram, though we are not too busy ku-Instagram, kodwa nje siyatholakala ku-Facebook. Sinalo futhi i-page still the same, naku-TikTok still the same, ama-VTV with Prince Bheka kaZulu. Siyabonga. Awathi into yokuphuza lapha, ake nithi into yokuphuza, hayi bo, ngisashutha valani phela. Siyabonga.